John chapter 3. Angazi uma sicala ku 30, start 33 ngamabomu ngoba angilazi verse exactly. This one. Amino ma. Verse 35. Yeah, this carry 31 kala sehlejina. The one who comes from above is above all. Yes. The one who comes from above is above all. But it is above all. Ningesimo, sikisimo. Angekho ngaphezulu kwaso. Amen. The one who is from the earth belongs to the earth and speaks as one from the earth. The one who comes from heaven is above all. He testifies to what he has seen and heard, but no one accepts his testimony. Whoever has accepted it has certified that God is truthful. Amen. For verse 34, for the one whom God has sent speaks the words of God. Speaks the words of God. The one he speaks the word of God. Yingakho nathi kufanele sihlale kangaka ezweni uzokhuluma ngalazi. Uzokhuluma kanjani ngalazi? Lala bazalwa. Nibheke. Yena nibheke. Look at me. With your two eyes. Ungafaka mhlambe amanye ko 4 eyes. Amen. Uma usakhulumiswa ukhulumela uku-impress abantu. Khuluma wrong. Amen. Uma usakhulumela ukuthi abantu bakuzwe ukhuluma wrong. Asikhulumizwe ngoba sikhuluma sifana ngoba sikhuluma abantu bakizwe. Sikhulumizwe ngoba ilona lenzisi. Amen. Hallelujah. Amen. For the one whom God has sent speaks the word of God. For God gives his spirit without limit. Verse 35. The Father's hands. The Father loves the Son. The Father loves the Son. The Father loves the Son, and he has placed everything in his hands. Because the Father loves the Son. And unikele konke esandleni zayo ngoba ithanda. Amen. Ngoba njani? Manje kufanele sifunde labazalwane ukuthi uthando liyahlabaza. Uthando bese njani? Uthando liyanikela. Amen. Uthando liyapha. Amen bazalwane. To prove that there is love here. Fanele ubuke action. Ukuthi wenzeni lo muntu eveza uthando. Amen. Angazi mina ngizwe. Amen. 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 Yikho ngithi akwazi ukuthi bathi ngiyamthanda no izenzo eziziveze kwazi wena uthando lomzalwane. Amen. Kwazi wena uthando bani? Lomzalwane. Kwazi wena uthando lomzalwane. Amen. Kwazi wena uthando lomzalwane. Bese abantu in return bazobuyisa kuwe njengokuthanda unikeze bona awubateli. Uma kuvela nje isimo noma kuthusa enqakini wherever la kukhona umuntu okwaziyo okwazi uthando uyayaza lelo khona kuwe akakwazi ukuba address akakwazi ukuphumula ezwini ukuthi hey ngizwile abantu bani ngathi nenkinga yana ethize uyayaza ukuthi ngifuna ukufika kathatha kuwe uyaziswa yini uthando liveze kuye. Amen. Hallelujah. I remember I found anything in Kumar coming from experience. Zakubula unyaka ngapula nawo 2007. Amen. 2007. Mama ngala ephileni kwami namaphilizwe emkhuleko yabantu. Amen. Ngoba yami engasela. Mangabe yayikhona ukuthi naye ngikhulumela kodwa ngiyaziwa hla ikhalo zesikade yabantu. Kwavuka imkhuleko eminingi la usizweni. Ama group ekhuleka ezwini nje ukuthi bafunda isiZulu yakho usesibhedlela. Kwavuka imkhuleko eminingi. Nabantu babeshana nomzulu, hey simile siyakhuleka. Hey simile siyakhuleka.
Esithile senzenjani? Lezo zinto zenziwa ukuthi nawe khona yini inkululeko itshalile abanye. Isikhathi sesidingo nawe uNkulunkulu uvusa abantu abazokwenzenjani? Abazokhuleka, abakhulekela uphakathi esimeni, amen bazalwane. So uthando lunjalo ke uthando akusiyo nje igama kuphela kodwa lune-action oluyenzayo, amen bazalwane. Namhlanje sifakaza ukuthi impela uNkulunkulu uyasithanda ngenxa yendodana yakhe. God so loved the world, amen, in such a way that he gave his only son, amen, amen. Mara nje uNkulunkulu ngiyabathanda abantu bami, wasoba nothando usingakwazi ukuprove, angakwazi ukwenza njani. So impi uyilwa ngama-weapons akhona, amen, amen, hallelujah. Yini oshoda ngayo? Bheka abashoda njengawo. Bheka abashoda njengawo bathanda. Ukubathanda kwakho ukuthi nawe uthi ungenakho wena kodwa ukwazi ukukhipha umlilo omunye. Yatshala. Amen. Ezinto zisaba ukukhuluma ngazo noma ngikhuluma ngazo ngiyaphakamisa. Ukuthi njani? Kodwa bese umfakazi lokuzozwakala lokuzokwazi. I'm afraid to talk about it. Because no, I don't want nama magama ukuthi ikwazi wayiphakamisa. Ngawasaba. Amen. Amen. Kodwa nje kube kuthiwa ngiyakwazi. Angisabi ukuthi ngizongiswa wrong. Ngabe ngiyakhuluma. Amen. Amen. Igama lenkosi malibonga. So uNkulunkulu ufuna sibe at rest. Amen. Amen. Akubuyele kumaHebrew chapter 3. Nayizwile indawo yami ngithi uNkulunkulu wanje wathi mina ngindlela efisa ekho yababa ngaphandle kwami. Ngoba uma uya kubaba angeke uthole ngoba ubaba konkunikeze bani? Indodana. Konke ubaba ukunikeza indodana. Mawufika kubaba into angayenza ufuna ukuthola umuntu ozokushumayeza. Kufanele uthola umuntu ozokwenzani? Ozokushumayeza ukuthi hey indlela yokuza kimi uzothola lento oyifunayo via kuJesu. Thola uJesu because uJesu uyipackage yonke yempilo. Kukhona ipackage yonke yempilo, yonke into ayikho engatholakali kuye. That's why mangabe empilweni udelele kuba noJesu waze wahamba emhlabeni azange ukuthanda ukuphila kwakho usaphila emhlabeni ngoba uzohamba emhlabeni kunezinto bewubekele zona ziyifa lakho kuthi hlala udle zona unetheze ngazo jabule ngazo uhambe emhlabeni uyiskepse mawufika ngale uNkulunkulu athi wesibukubukuni bakozulu babemeko yini wena uzobezwa uzulu babekhuluma yona uyibuka uzulu babeyisho bangalaleli bona bathunywa yimi babethunywa yimi. Donald Trump. Amen. Manisi abantu betshelo no. Asino sakhe mkhulu. Asenze nini? Sakhe mkhulu. uNkulunkulu wakhuluma no kunemvula ezayo. Le mvula ezayo uzamqoqa igama lakhe. Le mvula ezayo imvula akasibebikho. Le mvula ezayo no kudingeka umkhulu. Ngoba akekho uzosinda, bazosinda bazongena emkhunjini. Aphandle kokungena emkhunjini nakusinda. Hawu no. Phela naye kwakho umkhumbu wena. Washumayela lo. Uzane ngilele. Uzane sakhe umkhulu. Hayi bangelele ikhetha. Ikhetha ngathi azithi uzana la ekhaya. Wakwayibona ngifune njalo bro wami. Wakwayibona wayifuna sense nje lento ekhuluma lekhetha kwethu. Wakwabona anyway lekhetha kunemali asasabe ntolelele tolimali. Anyway lekhetha njani? Wena uhlushwa ukuthi lento yibo kuthiwa ngiyimemezele. Lento ngoba uNkulunkulu unikeza nesikhathi. So ukubonisa ukuthi isikhathi singakanani. Athi no lento ngiyayizwa manje umdumo wayo. Khona izinto ongayibona ngamehlo. Kodwa uzwa umdumo wayo ukuthi lento umdumo wayo ngiyawuzwa manje. Ngiyawuzwa manje ukuthi hayikhona iseduzane Nkosi usimbusile. Wakho no. Bamlekelele no. Bamaphisa uNowa kodwa inhliziyo yabo ingekho kuloko kwakhelwa. Baqeda ukuthi Nowa time has come. Tatilwa. Ngathu. Ngena nasemkhunjini. Zalaleli ilwane.
Zalalela ilwana. Angikholwa ukuthi abantu akushiwo ukuthi ngena emkhunjini. Kufanele iqalo lapho vele wawenzelwe bo. Khona nje ngena emkhunjini. Athi hey ayile khehla lelahlala le. Baba busy ngento zabo. Vele abantu babhizi yazi. Babhizi ngento zawo zokusinana. Hey wena emakikini. Hayibo. Abantu wena. Abazathi abantu wena. Hayibo aniboni. Ngoba mhlawumbe ukhuluma uzokhuluma ngisho imvelo. Khuluma izimo. But still abantwana bakwazi ukulalela. Lesimo siyakhuluma nempilo yabo. Bala abantu wathatha uNowile wafaka umkhosha. Yaqala. Unkulu uthathe lesikhizo. Yaqala imvubu. Hayi sijwayele. Hayi sijwayele. Hayi usokuthini zongamuva. Hayi kwasho ukuthi liya. Awumazi nawe ngene endlini. Ukuthi lezindlu ngatomba bengakabi nazo. Phela izindlu siqala kuba lezindlu manje. Niyakwazi lokho? Izindlu ngeke vele uthatha utshani umisho kanje umisho abantu balala. Kuphaxa ekhanda esinye ekhanda ngodaka ngabantu kodwa lithi yothi mayithola amazi vele iyabhucuka iyawa phansi. Kodwa ngomusa uNkulunkulu wabephi. Ngomusa uNkulunkulu awukali manje. Awukali manje. Bese ngikhuluma ngazo ngihlalile kuzo mina wazi nokuzakha. Ngizazi nokuzakha. Abona laba abaningi abazalwana abadlala ama-2000 obani banama-90s futhi cisha hayi azimkhulu. Umkhukhu sifamasha better nalezo zinto. Because umkhukhu noma lingana kangakanani awubhidliki. Awubhidliki. Babantu belala phandle abalina ngempela kumncane babo ziwa zonke izindlu. Abe thathile uNkulunkulu isikhiwo. Hayi wasebenza abantu abakhulu bathemba amandla. Khipha amanzi bayabhenga. Babona ukuthi hayi bo akusesiyo phela ukubhenga uzona. Akusesiyo phela. Asama abantu benza nabantu washo ukuthi ayanyukela manje. Baqala babheka hawu. So nezinkulu zethu sezimazi. Hawu inyama yabona basayiphanyeke lapha phezulu. Ngoba naye edlulibonile njalo kudala. Bayiphanyeke lapha phezulu. Abafrika ayingekho phela. Seyiphanyeke lapha phezulu. Inyama kanti bethu inezibungu uyibona. Uyithi usithi ayikho ayike bayithola. Phela Shabo. Wona ngicabanga ukukhuluma nje into yokuhlekisa. No, impilo isuka kude kabi. Impilo isuka kude kabi. Isuka kude kabi impilo. Bagcina ekugcineni sebekhohlwe yonke into. Ubonke umnandi lo nalo esekhalela nje ukuphila kwakhe. Ukusinda kwakhe. Baphuma phela bathi njena ikhona intaba zanithi iphakeme. Bathi baye entabeni intaba amanzi asefike entabeni phezulu avale intaba. Bathi sisehlahleni ihlahla ziyawo amanzi umhlabathi. Uzobalekela. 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 Bafa kanjalo bonke abantu. Ungalalela abantu abathuyile. Uthatha izinto for granted. Amen. Igama lenkosi ngalibonga. Seniqedile bazalwane. Amen. Sila sinili niya ako sa kandahan.